Sanibonani babukele emakhaya, igama uThobekile. Ngiyaphinda ngiyanamukela ohlelweni leMadlula Media, inkinga zomhlaba. Babukeli bethu, namhlanje sifonele uBandile ukuthi uBandile unenkinga mayelana ne-boyfriend yakhe, kunodaba afuna ukuyixoxa nalo. Kodwa-ke babukeli bethu, sizohamba siye kuyena uBandile asixoxele ukuthi iluphi lolu daba afuna ukuyolethula kwi-boyfriend yakhe, bese siyahamba naye siyamphelezela, simisa kwi-boyfriend yakhe, afike-ke athule lolo daba bese beyabonisana kube nesisombululo. Ngiyabonga. Siphinde sinibingelele babukeli, sesihambile-ke babukeli safika kuBandile. Ukhona-ke naye, sawubona ba? Yebo sisi, njani? Ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila. Bengisacela bandla ukuthi-ke uchaze ukuthi kungani usibizile ukuze sizoyizwa inkinga yakho bese siyasamba-ke siye ukukusiza kule nkinga obhekene nayo. Sisi, mina inkinga yami enginayo yomuntu engithandana naye, engihlala naye endlini. Umuntu wami lo engihlala naye uyasebenza wona, ngeke ngize ngimgabazi ukuthi uyasebenza, kodwa inkinga iba sekuthini mase buya phela. Mina ngisuke ngifuna into yabantu leyo ukuthi ngithole noma u-1-ke kuyena azinqabe umuntu. Hleze nginqaba njalo nje yena uma ebuya emsebenzini ahleze ngitshela ukuthi ukhathele. Iyona nkinga enginayo-ke nomuntu wami leyo ukuthi akasanginiki embhedeni. Ufuna sihambe thina sekuyena-ke uyokhulumisana naye. Khulumisane naye ngakho lokho ukuthi yindaba isizathu sakho songasanginiki embhedeni ngoba phela ngiyazi phela benginika. Okay. Besenesikhathi esingakanani nithandana? Ngicathi sino-3 years 4 years manje sithandana naye. Uyinhlalo nje endlini, kumnandi, nihlelisana kanjani? Nje sihleli kahle, kuze washintsha manje nje sibhudubhudu mhlawumbe sekunonyaka eshintshile. Okay. Uke wakhuluma mhlawumbe naye njengoba nje usuze wabhalela thina, yena uke wathi ukuhlala naye phansi mhlawumbe nalikhuluma lolu daba? Yebo, ngake ngimbuza futhi like ngibona phela ukuthi hayi sengikhathele ngihlezi ngibelezelela into eyodwa nje umfana, hayi mayebuya nje yena wenza ukuthanda uyena, anginaki, akasangithinti ngisho ukungithinta ukuze kube yimina engiyingcengelayo. Ngathi ake ngikubuze-ke bhuti kahle kahle yini inkinga nami, okungcono ngitshene uma ungasangifuni ngihambe. Wathi yena hayi akukho njalo mama, nje ngiyikhathalele mina ngibuyele emsebenzini. Ngihleli naye ngoba phela ngithi umuntu engimthandayo, kodwa nje yena akasangithinta. Kuwonke lo nyaka nje niyayikhuluma le ndaba, akaphumi futhi nempendulo, akasho lutho nje. Lutho. Ugcina ngokuthi ukhathele. Gcina ukuthi ukhathele, ngibuyelele emsebenzini futhi ekuseni ngofa uyena ovukayo futhi ahamba ngishiye ngedwa endlini. Manje mhlawumbe khona okusolayo. Ngiyabona ukuthi khona manje phela indlela enza ngayo ngeke ngingabi khona. Usufuna wena ukuthola iqiniso, ubona ukuthi njengoba ngivulele nje isifuba ngitshela ukuthi hayi mama sekukhona omunye-ke okhona. Kube njalo nje. Okay, so ayisuke simpendulo. Okay, hayi ngiyakuzwa. Sizohamba-ke siye la nihlala khona nobabili, sifike mawucabanga sifike simthole. Hawu uzobe khona. Akayena umuntu onodlame phela, ngifuna umuntu ozofika phela sishaya. noma athu nalo udlame phela nami ngifuna iqiniso ekugcineni. Phela ngenzela ukuthi sifike sibe nendlela nesofike sikhulume ngayo. ngayo. Kahle vele kuyena simehlisa umoya, kodwa nje noma angathiwa uthatha udlame nami iqiniso ngiyalidinga ekugcineni. Hayi ngiyakuzwa. Okay, hayi sizohamba-ke siye kuyena, uyahlupha nalomuntu. Hayi-ke sizohamba-ke siye kuyena, unganaki ifoni yami, sizohamba siye kuyena la nihlala khona, sifike sikhulume naye, ufike nawe-ke umchazele inkinga yakho, umchazele ukuthi kungani uze wabiza thina ngoba uyabona ukuthi isikhathi sesiside kwenzeka lento ngaphandle. Kanti wena awufuni uphumele, ufuna yena umuntu wakho. Yena umuntu wami vele. Hayi. Lo weminyaka phela usoko weminyaka. Akufani nomuntu omthole after 2 months. Hayi akufani. Hayi-ke ngiyezwa. Hayi-ke babukeli bethu, sizohamba-ke siye la behlala khona, siye kuyena umuntu wakhe, siyozwa ukuthi yena uzophendula thini. Ngiyabonga. Bona, sawubona. Igama lami nguThobena. Ngisebenza phasi kweMadlula Media, inkinga zomhlaba. Sibizo uBandile kodwa ngize unika uBandile ithuba achaze ukuthi ubingeleleni. Usibizeleleni. Hayi inkinga. Igama ubhuti ngathi uba? Igama uMzwandile. uMzwandile. Yebo. Siyabonga Mzwandile. Bandile bengisacela bandla-ke umchazele ukuthi kungani namhlanje sila la nihlala khona. Hayi into engibabizele yona mina Mzwandile ukuthi sengikhathele, sengibekezele kakhulu. Lento yakho ukuthi awusafuni unginike embhedeni. Iyona-ke into engibabizele yona. So ngifuna ukwazi isizathu ukuthi isiphi isizathu esenza ukuthi ungasanginike embhedeni. Uhlezi ungikhalela ngokukhathala. Ngamuzwa-ke usisi ukuthi kungane sibizile, uyakhala la uthi awusamthinti kwakona nje, awusamenzi lutho.
uthi sesiside isikhathi ehleli nawe kodwa wena awumenzile utho nje ukhala ngokukhathala ufuna ukwazi ukuthi isiphi isizathu. Sinenkinga la ekhaya naye umama uyazi ukuthi ngilo muntu osebenza kanzima la ekhaya. Ngoba nibona indlu ihlala kuyona ukuthi ayiyona isesimeni right. Umama unokufika ngithi mangibuye etohweni ngifike endlini angitshela ukuthi ufuna now and then and ngisuke ngikhathele ukuhamba kwami la ekhaya nangisuke ngiyozama. Uyozamela lekhaya leli kuze kube khona ukudla okuseplatini isilebe solala dlile ngabo. Kodwa mangibuya mina ematohweni uzongitshela ukuthi umuntu ufuna now and then. Nami ngisuke ngikhathele ngomuntu yena akasebenzi uyehleli la ekhaya ngenzile lutho. Yena okwakho kwenza akakwenzayo clean apheke mase yahlala indile mina. Shuthi mina mele ngithole lo joko elikanjalo na kuyena. Okay, ngitheme ngikhuluma noBandile kwaveza ukuthi senineminyaka emithathu nisebudlelwaneni kodwa ushintsho liqale kulonyaka. Ingakho ke sekhathazekile ukuthi sho ukuthi bekhamba kahle kule minyaka emibili ushintsho seliqala ke manje kulonyaka sekusho ukuthi ngoba phela sekunonyaka wena ungamthinti. Ngabe yini ke yenze ukuthi kushintshe? Hayi nakhona mina sisomenza ukuchazela hayi isitofu sakhe asisafani nje siqala ngimthole itshitshi. Ngiyabona. Ukuyibona nakona nami ngihamba ngibuye kube nalokho ukuthi lento sengenza sengenzela nje ukuthi ukubulala imizwa yami kahle kahle. Ngoba naye ngimchazele na ukuthi njengoba ngiphuma etokhweni lento senza nteli hamba umdlalo ugcine usuphelile ekseni mina ufuna uvuka usebenza yena uyahlala kuphela la egcekeni futhi mina ngizobe isiqhela sakhe mengibuye etokhweni ngibuyela kuyena. Wamthola itshitshi? Akamthole itshitshi nomama nawe uyakwazi lokho. Kodwa manje ukuzwe ngathi sekushintshile. Ngino sekushintshile mina kusafana siqaleni ngize ngimthole. Uma ngabe uzusekushintsha ikhonto wayikhuluma nawe wamtshela ukhona umuntu osuyizwa ukuthi ishintshile. Hayi akukho ngakhuluma naye kodwa nje nginakho ukuthi ngimkhombise khona ongasahambi kahle kumina naye embedini kodwa yena uyele kutheni ukuthi uyangiforce ukuthi ngiyenze into. Umuntu uma umforce enza into mama sisi ngeke ukwazi ukuthi uyenze into umuntu ufosiwe. Into usukuyenza isuke ngaphakathi kuwena ijoni inhliziyo. Akuyi kanjalo. Hey ngiyakuzwa kodwa manje ke Bandile nange ethi kwakuthole itshitshi uthi yena useza umehluko and futhi akaza akhulume na uphatheka kanjani wena uma ezo-addressa lonto manje engakaze yena isho. Hayi kungiphatha kambi sisi ngingiqamba amanga cause ngiyayiqala lento ayisho kwenziwa yini ukuthi angasangizwa kahle futhi khona la sothola khona phela ethight kuneyami futhi Awukho la ngithola khona mina mama ngisuke ngiphingiswa la ngiphume ematohweni. Njoba ngizela ngisuke ngiphume etohweni ngizela ngisuke ngikhathele nawe yazi la ngisebenza khona kunzima emtateni uqula amasaka. Usuku ngena u6 uphuma u6 ubuye ukhathele. Futhi umuntu mebuya emsebenzini esebenza kanzima ufuna aphinde futhi awugqilaza futhi khona nocansi. Wona mbuzo nami ngiyibuze wona. Ucansi nje ulenze ungekho esimeni salo. Kumele nginganeliseki ngisho ukuthi mina kwena uyasebenza ubuye emsebenzini mina ngingayitholi into engicelayo kwena. Mina ngikuniki mina uma kuthi ngizamthanda ngithi qinile. Ingoba ke nami ke kusuke kuleso sikhathi leso kusuke kusuka ngaphakathi ngiyatshoda nangaphakathi. Cha ukuthi manje ngathi asekho angisedwa mina kwena nami khona lokho ngaze kusola kwena futhi nento enkinga wena ukwazi ukakazi ungibuzeke pho ngoba phela uyabona ukuthi uyasola awubuzi mama inkinga iqala wena ukwazi ukubiza abanye abantu bangaphansi ungaqanga sikhuluma indaba la endlini yala egcekeni wena lokho wazi ukutshena abanye abantu bangaphansi ubalethela egcekeni futhi wena hlisa kahle isithunzi sami kahle kahle. Hayi makunjalo ke kulungile kodwa ngibuka ukuthi angikaze ngikhulume mina lokho nawe wakhuluma ukukhuluma kwakho awukhulume silaki siyohlala phansi sikhuluma ukhuluma nami wena ukhuluma uyasukuma uyahamba shuthi wena kahle kahle wena umuntu wesilisa la ekhaya mina ngiseyona indoda. Ngiyarula futhi manje bengazi ngokuthi ngibiza abantu ukuze ungichazele kahle kahle ukuthi yini ekwenza ukuthi ungasanginike embedeni sengiyarula. Imake Asanda uthe kumina uke wena wakhuluma naye yena uthi akaza akhulume nawe uthi isekuyikona kuphi uthi yena sekwakhuluma nami mina sengakhuluma naye ekuthenini ukuthi yena angikaze ngihlale naye phansi ngikhulume naye sixoxe yena uthi ngikhuluma naye ngibe ngihamba ngingafuni ukukhuluma naye sibhekane kanje emehlweni. Wena ukwazi ukuzama lokho? Angikaze vele ngikwenze ngoba ngisuke ngicikekile vele nami ngokwami. Ngicikwa yikona ukuthi uyangisho umuntu ufuna ngize ngiye ngaphandle ingakho sebona ukuthi iyabheka umuntu wesifazana akumele umuntu wesifazana akhala. Hayi ngeke kumele akhala kodwa mawuyindoda ngeke ukhulume nomuntu wakho wasendlini owakulethe endlini wakhipha inkomo kini uzokhuluma naye wena uyadlula lo muntu usitha kanjani lo muntu futhi yena umuntu wesilisa edla igcekeni la ekhaya. Ngeke angashintshi kodwa indlela zokwenza umuntu okungcono kashintshe indlela zokwenza ngoba phela uyabona ukuthi okay ngoba ngikhuluma ngale ndlela engikhuluma naye ngayo ngoba bengimhlonipha kuqala manje sekushintshile ngisamhlonipha yini angayibuzi ke yena ngithathe njengendoda ngibeke phansi yena ngokwakhe.
nami imibuzo wami masiqhamuke kuwena izoba mbalo yini engakwenzeli yona mina la ekhaya ifuna ngenze ayikho into ongangenzeli yona baba nginika yonke into futhi kodwa nje into engikhala ngayo ucansi ngeke sikwazi ukwenza ucansi ngibe ngiphuma nami emsebenzini ngiqilazekile kodwa ngima nginika isikhathi engisuke ngaso ingoba ngiswekisa umzimba wami usuku ukuthi senze lona ucansi manje uthini ukhala ngokuthi iyabheda manje kodwa uyanginika nje makuthande wena ingoba nasuke ngaphakathi inhliziyo lo muntu ngeke uzumfotha uzakenza ucansi ekubeni imizwa yakhe isingahamselani nalokho yonke into moyenza isuka isisuka ngaphakathi kwena kodwa umuntu wesifazane phela akumele azalamba ngoba manje yena njengoba ungamthinti ukhala ngokuthi usola ukuthi mhlawumbe sekukhona lo bathintayo noma khona lo khona umkhiphayo khona kumina njengoba nawe ucabanga ukuthi khona hayi akekho khona hayi akekho nhlobo wayipho uthi kumina khona ngoba ngisola ukuthi njengoba mangimehlele nawe ngaluthi isitofu sakho ngabe sesikuwani ngiyifunelelani Sesikuwani. sesikuwani Ngoba, hhayi. ngoba shuthi phela nawe awusafuna ukwenza kahle embhedeni usawusebenzise kahle umuthi wakho kanjani nje uzosebenzisa umuthi wami induku yakho nje awusayisebenzisi ngendlela shuthi siyashoda nawe ngokwakho hayi kaze yashoda inkinga ikwena kanje la inkinga ikwena shuthi sengiyini isitofu sakho siphansi ukuthola kwami na uyitshitshi wena ushisa ngidele nje nawe wawubona ngithi mangibuye lokho ngidele nje kodwa manje Sengimanje akusenalokho akusafani nasekuqaleni kodwa phela wena kumele ukhulume naye njengendoda yakho ukuthi mama akhona la sekushintshe khona hayi bandla hayi kuyazwakala lokho angithi yena uyazama ukukutshela ukuthi wena usafuna ungithinta wena yini ungazama ukumtshela ukuthi sekwehlile into enkinga-ke ihodwa indlela azama ngako ungitshena nakho ngoba esuka ehambe shona le ke ukhulume nomuntu ohleli phansi umlethele ukudla ufuke umnyukudla ukhuluma nawe shona le indaba ngihlale phansi njengoba ngidla amasoka axoxa nami kodwa ungitshena nje ushiya ukudla phansi ushona le kudalwa yini lokho lo muntu ngamlalela nawe sisimo umuntu afika athi nje ukudla okay bandile sesikhulumile-ke ngicela ukuzwa kwena ukuthi wena ufuna kangaki ngosuku noma uyifuna kangaki nje esontweni phela ngiyayifuna nami ngoba phela vele into engiyithanda ngifuna usho ukuthi kangaka ngithi sizokhuluma naye mhlawumbe ngiyafuna kabili 2 times or 3 times eso shuthi wena njalo ngumefike ebuye emsebenzini uyamuzwa wasanda isikhalo sakho ukuthi nje uma ubuye uyacela shuthi nje mangibuye noma kuthiwa mina ngikhathele sisho ukuthi ngibuyela nje phezulu kwakhe ngiyageza phezulu kwakhe noma kuthi umzimba wami ukhathelwa ngumuthi ngikhathele we asanda ake ungakwazi ukuthola imassage kumina kodwa makunjalo uyamuzwa wasanda uthi uzokumasaja nake-ke bese kunika kodwa lo ngazakuveza usekuveza ngoba khona sekukhona wena ngeke phela ngakuveza ngoba wena awunaso isikhathi sokuthi ngikuveza ngithi ukuwena ubekwazile ukuthi userious ngalento ayifunayo ukuveze ngifike nje ngibuye emsebenzini ukuthi awuthi kumassage ukuthi ukukhathala kodwa manje lokho akakuvezi usesokuveza manje futhi mina kahle uyena ungenza isilimo ufuna ngathi kube mina umuntu wrong inkinga yakhe njengoba ngithi njengoba iveza manje thena ubufuna ngangimassage ukuveza manje futhi mina njalo ngosuma ngibuye emsebenzini imini uyena futhi ngizozaca phela mina ngigcina ngomile nomsebenzi ngala uyena ngala futhi ngisho ngiya double shift phela sho ukuthi mina umsebenzi ungaholeni ngala eceleni mangisebenza umsebenzi oholelayo futhi ngizoma ngibe ngivele ngingekho nesegazini asanda ukhala ngokuthi phela uma usufuna njalo ngithi uyamuza uzokwehli uzoncipha egazini anginankinga ngokukhala kwakho ukuncipha egazini futhi senahlahle kule minyaka emingaka sesiyiqhubile afuna ukuthi kube khona uma cupuzana nje ogijimayo nje laphandle iyona-ke into engiyilwelayo mina ngoba ngihlezi ngiyifuna njalo ngilwela lokho ngoba yena esekhala ngakunye-ke kumina hayi kuyazwakala ukuthi izinto ayivele zenzeke ngalesikhathi ofuna ngaso yena akafuna understand lokho into nento inesikhathi sayenze kangayo yena manje uqothi uzowenzeka manje kube khona usalo likhona into inesikhathi sa step by step yena ukuthi uyarasha ingakho inqila nje ukuthi mina ukuthi ngocansi ngazi ngani ukuthi mangikuyeka manje ukuthi ngikutholele ingane mhlawumbe khona uzobabona ngaphandle ngingakutholeli mina ingane ngoba phela iyona-ke into engikhala ngayo ingakho ngihlezi ngithi everything ngicela ukuthi senze kanje okay asanda ufuna nokuthi-ke kube khona umntwana phela nawe uyadingeka kule minyaka esesiyiphushile akufani nokuthi manje saqala uthando lethu kumele kube khona ogijimayo okungcono okutshengisa khona la siyaphambili shuthi asanda ukhala ngento ey'mbili ukhala ngokuthi uyaleka usufuna nengane futhi kodwa usuke wayikhuluma-ke naye indaba ukuthi ufuna ucansi ufuna ingane noma ubusasho leyo ukuthi uyaleka kuphela ngisakhulume ngokulekha nje kuphela le ngane bengingakazi uyisho manje ayi njengoba ngisho ukuthi okunye kuvela manje mina akhulumi nami endlini okuyise kuqhamuka manje nje bese iqhamuka nawe sisimini engakwazi okunye nje ukuthi udinga ingane
Kodwa shuthi-ke sewuyabona kusizile ukuthi abhalele mina ukuze nawe uzothola okunye. Usuyazi ukuthi wasanda ukhala ngani. Sekuzomele-ke wena ushintshe-ke ukhuphula amasokisi-ke wenze lento akhala ngayo phela. Umuntu wesifazane naye ngithi udinga ukuthi iyajabule anele. Mhlambe wena kukho ofuna ubandile-ke akushintshe ngoba wena uyavuma ukuthi uzokwenza into ayifunayo. Kuke waba nezikhalazo lapha nalapha. Akukho mhlawumbe ofuna-ke wena ukuthi athi ukukhuphula amasokisi kukona. Ngoba phela la siyakha ngithi. Yebo, hayi yena sekelezi enziwa abantu besifazane nawe uyazi into ezenziwa abantu besifazane ukuthi kuba njani. Yabo. Athi ukukhuphula amasokisi. Ya naye athi ukukhuphula amasokisi. Kuba khona izinto ezabantu besifazane lezi thina singazazi abantu besilisa bona abazazi. Abona abazazi besifazane. Kukanjalo nje. Okay bandile ngithi uyamuzwa ukuthi ucela ukuthi ukhuphula amasokisi. Angazi-ke nama ngizazi lezo zinto akhuluma ngazo sho ukuthi wena uzofuna-ke. Sengizoyifunela mina ngokwami. Kodwa ujabulile ukuthi ukwazile ukukhuluma naye washo ukuthi uzozama ukushintsha nesimo senhlalweni endlini sizoshintsha. Ya ngijabule kakhulu ukuthi ngiyabonga. Ngiyabonga mawujabulile. Ngiyibonge futhi nakwena Mzwandile ukuthi ube nesikhathi sethu usilalele ungasasazeli ngezinje ungasithuki usilalele ukuthi sifuna ukuthini wasihlonipha. Ngiyabonga kakhulu. Ayike babukeli bethu ngiyacabanga ukuthi nani nibonile sikwazile ukuhlanganisa uBandile noMzwandile balixoxa udaba labo baba nesisombululo nomunye washo akufisayo nomunye washo angakufisi. Ngiyathemba ukuthi njengoba bekwazile uhlala phansi njengabantu abadala abakhuluma bazokwazi ukuthi ke baqhubeke baphilisane kahle ngendlela. Siyabonga.